Sekunjalo babukeli bezomdabu, sekunjalo namhlanje-ke siyatshengisa ukuthi uma kuthiwa sicupha umdliwa noma idimoni lomdliwa noma ngabe isipoki noma ngabe otikolosha abadala basale ekhaya imkhovu noma ngabe yini esiyumdliwa egazini lakhe esinesikhathi eside. Namhlanje siyatshengisa ukuthi uma siyicupha la ekhaya kaDube siyicupha kanjani. Yilona ikhanda legusha leli liphambi kwakho mase kuzoba yinaliti, ikhandlela elibovu, mase kuba umswani wenkomo. Into engayivezile-ke la inyongo, siyayidinga nenyongo yenkomo, iyadingeka la inyongo yenkomo njengoba siyenza nje lo msebenzi esiwenzayo. Mase kuba impindamshayi, ngiyifaka iy'naliti la, iy'mpindamshayi iy'naliti lezi eziwu-4 engiy'faka ziyizungelezele yona impindamshayi, kanjalo nekhandlela elibovu. Yebo. Sifuna ukunitshengisa nje masenza into la ekhaya ukuthi siyenza ngayiphi indlela ungasifanisi wena nabantu osuke wabahamba noma nomuntu okwamhamba ukazi ufike la ekhaya. Woza la ekhaya utholela la ekhaya ugqitsi uzisa la ekhaya isandla sinjani ngoba la ekhaya hhayi siyavika makufanele sivike. Nathi-ke iyona ndlela lesitshengisa ngayo ukuthi uma sivika senza kanjani. Ilona ihawu leli, siyavika la, sivika umdliwa, sivika kuma kukhona umuntu osijijelayo kanjena nje, uyabo. Uma ujijela nje siyavika la, siyavika-ke thina la ekhaya kaDube siyakwazi ukuvika. Sinehawu nje elingangozulu ehempini, indlela elikhulu ngalo impela ngeke uze usithinte masingene ngaphansi kwalo. Siyavika masithi siyavika okuphalaza-ke lo kuphalaze umdliwa lo engiwuphethe la, ukugeza umdliwa. Ukhipha ngaphakathi umdliwa egazini kuwena, uphinde futhi uwukhiphe ngaphandle uma ugeza, ukline isikhumba sakho-ke, umzimba wakho-ke manje. Yebo, omunye-ke lo osengiwufake phakathi emanzini kuyona ibhakede leli elikhulu, okugeza lo ngale ngaphezulu, lo ngala ngezansi okuphalaza. Iwona umswane lo ngiwufakile. Nasi isigubhu lapha kade ngifaka kusona inyongo yenkomo, iyona futhi engayivezanga la evidweni. Okusho ukuthi nebhajana inyongo ayiveli, ngizoyikwazi kodwa ukukhumbula ukuthi siyayidinga inyongo. Mase kuba umgodi-ke, umgodi bazalwane, umgodi esewugqiba kulona ikhanda leli. Ngoba siyavika kaDube, siyavika futhi mase sishaya siyashaya, angeke uze usithinte, siyashaya la ungeke uze ucabange khona ukuthi singakwazi ukuthi sikushaye khona sikubhanqe namabonda la ukhona. Siyakwazi ukushaya, siyashaya, hhayi indaba yokuganga, siyashaya, siyavika, sinakho konke. Siyanidayisela-ke iy'khali zethu lezi zokushaya, siphinde futhi sinidayisele namahawu okuvika. Phela ngithi nina nazi lutho nina, niyathi lezi zinto esizenzayo zubuthakathi. Wozani-ke nibuthenga ubuthakathi lo ngoba niyabudinga ubuthakathi and niyabuthanda ubuthakathi. Yinina futhi abathakathi abakhulu, thina asizenzi ngumuntu lezi zinto lezi, siyazazi nje kuphela. Mase sidayisela nina eniyisebenzisayo, nina enikwazi ukuthi nibe nezitha noma nibe ney'nkinga. Mase kube yilona ikhanda lomdliwa lesikabhu esilifaka phakathi. Usisi-ke lo uzofike aphalazele phezu kwalo leli khanda leli, aqhubeke aphinde ayogeza futhi uma eqeda. Qala uzame ukuthi ukhulume lisayo usisi esimqashisayo ngaphansi kwehawu uphalazele emaceleni, ukhulume nawo, khulume iyaqhubeka iviki ukuphalaza lo. Ngiyacela ukuthi uma ukuthi uyaphuthuma uza la mhlambe unenkinga yomdliwa, ngoba inkinga yomdliwa into ekhona kuyona yonke imizi, kuwona wonke umuzi. Awukho umuzi ongenayo inkinga yomdliwa bazalwane, awubukho umuzi ongenazo izinkinga. Uzokwazi ukusithinte kuyona inamba yakho le. Imizi nje emdala, imizi emidala kwesinye isikhathi kuyaba iy'lwane ezasala ekhaya ezayisetshenziswa ogogo. Kwesinye isikhathi kuyaba umuncu, bakudijele ngomuncu isipoki, kube khona isoka nje lasebusuku elifika kuwena njalo ungalazi eliyisipoki, umdliwa loyo. Kwesinye isikhathi kuyenzeka nje niyakhe emzini wenu kanti nakhe nomuntu owayefike nimfice khona, noma nakha nithenga umuzi kanti unesipoki sangumdliwa leso sipoki. Noma yenzeka futhi wena umuntu mhlambe uziphilela nje kanti uphila nje kuney'nkinga eziningi ezayibangwa kini kudala, kunamacala kini akudala ungakuzalwa ngisho ukuzalwa kini nje sekuthe kulele nje ayisekho into elungayo. Sekukwaba khona nje ngisho umuthi mina uthinta awukusebenzeli ngenxa yomsamo wakini, umsamo ungcolile. Yonke lonto iyaphenduka iba yini? Umdliwa. Uyazazi-ke wena la ukhona ukuthi umi kanjani, wena ozaziyo. Akekho umuntu ozokubiza, akekho umuntu ozokurhudula ngenkani.
wena ozaziyo la ukhona ukuthi ume kanjani. Mase uzizwa ukuthi uyafisa ukuthi uphume kulo magidango la, uyafisa ukuthi nawe uphume ubone inqubekela phambili. Sithole kuyona le namba lesi uyishiya khona lapha esikrinini sakho. Sithole khona lapho, siyakwazi ukutholakala ngoba akukho okulungayo. Ngisho ukudla ekhaya endlini kuyayiphelela, ngisho imali ngazuthi idliwa uholethe esikhwameni iyaphela nje iphela emoyeni. Yiwo umdliwa.